Ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngibingelela iy'nceku zenkosi egameni likaJesu. Oh my Jesus, ngiyabingelela nawe Baba egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu owayibamba impilo yami. Wayisindisela mina. Nami ngangihamba ezweni lakithi. Nami ngangizibona ukuthi ngcono. Kodwa umusa kaNkulunkulu wangifumana. Jesus. Kumnandi ukufunyana. Bese uyafumaneka. Ungafunyani ungafumaneki. Ngibonga ukufumaneka. Haleluya. Ngibonga ukuhamba noJesu. Yabathandekayo ukuba wayengekho ngabe nami ngahamba. Haleluya. Kule minyaka engikuyo ngimkamfundisi akulula sonke ikhathi ngelinye ilanga ukumbuke uthi kodwa kwakwenze njani uyibuze kepha ngomusa engawufumana okukhulu futhi uNkulunkulu wangisiza wasiza mina ukuthi ngivunywe ukuxozwa. Uma uvuma ukuxozwa uba yile litshe kufanele kusetshenzwe ngalo ngoba uvumile ukuxozwa bese uyangena la ufanele ungene khona. uNkulunkulu wanginika-ke eyami indawo. Haleluya. Uyazi uma kusekhaya angekho ngi-right ngoba kukhona isikhathi sami sokuxhumana nenkosi yami. Haleluya. Nkosi yami ngathi kube nginkonzo yamakhosikazi abafundisi ke ngisho ukuthi kunjani kumele wenzeni wena noNkulunkulu wakho kakhulu nina niphila kulesikhathi nina niphila kulesikhathi namhlanje abanamhlanje esinabo abasha bathi baba bahaga bayeni be baze baphakamisa umlenze bathi kepha uma uNkulunkulu akuqozile bese uba clean la yabona uma uclean la akukho nokodwa okukuthintayo. Hallelujah. Ube clean la ngoba uma ungekho clean yofika ihluphe lenceko uthi uma uthola la bayaphafa bagcobisa naloko kubovana bathi uma babahaga kusale la embeni uzathi uma ufika ekhaya uthi uyayiba izinto ozenzayo kanti uma ugotshiwe umbethwe yandlula lapho uthi noma uluwasha oh my Jesus uliwasha usukukumoya. Haleluya. Uthi lo ungumgcotshwa wakho, lo ungobiziweyo wakho. Ebathandekayo, hey uma ngaba nithola. Hallelujah. Hallelujah. Abangikho la. Kepha umusa kaNkulunkulu ngavuma. Uma ngibheka abantwana ngangihlala nabo babangakanyana. Unamsa usibongile neqiniso ukuthi wayena 8 months uma phuma ubaba aya elikwadini lapha yeshumayela ahambe for 3 months. Hayi manje seniyahola yazi. Niyahola. Yazi niyahola ngoba niyamenza u-3000 no 4000 niyahola yiko nidlala endleleni. Ubizo lwenu luhlangane nemali, anibizwanga nje. Kwaku 1 2 3 namazi 1 2 3 100 ngenyanga aphume efemini ahola 1 2 3 azofika nayo. Angithi ngangingavuka nami ngithi hayi le ndaba yakho hayi cha. Unzima umuntu obizwa uNkulunkulu. Ithi izwi lenkosi thina singabasizi. Thixo zange angasilalise ebusuku. Haleluya. Umuntu angazange amlalise ebusuku nguye. Thina sikhona la xeleni. Haleluya. Ubizo luhleli phezu kwakhe. Bese lithi izwi lenkosi kulobizo lakhe ngingumsizi. Umsapota noma uzwa ukuthi akusapoteki. Umsapote ume eceleni kwakhe. Ungabuzi lutho. Ngelinye ilanga ufika umbona ukuthi umfula ugcwele. Umbona ukuthi akafuni ukukhuluma. Ungamlandeli. Ah Nkosi yami. Makhosikazi ningabalandeli. Ungambuzi ukuthi usakwenze njani. Yini nda? Ungambuzi. Ngoba lo buhlungu obukuye buyophumela kuwe. Wena uyokubazonda angabazondi. Ambuzi. Muyeke. Myeke. Ngoba lo buhlungu ubakhe. Wambuza uzothi noma umbona lo mfundisi umzonde kanti yena sokudlulile. Inceku kaNkulunkulu. Ngambuzi. Myeke. Kuyothi ngelinye ilanga sokutshela makathanda. Futhi makangathanda ngakutsheli. Ngamgubhi. Ngabagubhi. Ngiyambonga uNkulunkulu ohambe nami kwaze kwaba. Ngisehlehlele esandleni somusa. Uthi omunye umhlabeleli ngiyaqinwa noma kungathini. Kukuwe ukuthi uyafuna na? Kukuwe ukuthi uyavuma na ukugcina kule. Ngathi ngikhuluma nabesifazane kakhulu laba abangabafazi babafundisi. Bangabahluphi endleleni. Ngoba ngelinye ilanga uyobuza ngale nceku ukuthi angizange ngikhona ukuyisebenzisa ngenxa yakho. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga inhliziyo anayo. Inhliziyo yokudlula. Kuningi nje asifundise kona. Ngempilo yakhe angakhulumi. Njengoba angakhulumi, uyabona uSibusiso ukhuluma indaba enkulu. Leyo ukuthi ekhaya likhona elinye isonto wayeshumayela ekhaya ngaze ngafoyinela uchairman wami athi hayi umuntu omdala soyagula la ndlini. Abeshumayela akasakwazi kwenza lutho soyagula uyagula. Angithi ngingumuntu yabuya ingqondo yami ukuthi ngani enkonzweni bekashumayela lo muntu manje sowuguliswa yini? And serious uyagula. uNkulunkulu ngobe umbizile uma fika kule ebandleni umpha amandla bese athi makafika ekhaya umzimba ubuyele ebuthakathakeni bawo. Ungasethi hayi uyazenzisa brother. Ungasho. Ungasho. Ungasho ukuthi uyazenzisa ubrother. Uvele wenze lokhu uNkulunkulu athi kwenze. Uma athi rabi inyawo, sizirabi. Uma athi naku la, yabazalwane, isikhathi sanamhlanje sinzima ngendlela esimanga. Ngoba ngelinye ilanga uyokwala ukumraba inyawo, kanti sokuyisikhathi sakhe sokuhamba. Uyowukhalela lo mzuzu. Uthi kube ngimane ngamgcobisa, kube ngimane ngenza gone. So hambi. Asiyenzeni inkonzo, asiyenzeni iphelele. Ayisiyenzeni iphele. Makhosikazi, asiyenzi ungathi ngaze ngithi bafazi. Ngithi bafazi. Siyenzeni inkonzo iphelele. Ngoba ukhona umthwalo owathulwa wona. Wahlangana nale ndoda. Haleluya. Asiwenzeni singancikazi. Singabahluphi endleleni. Nama elder onke namadikoni. Yiloyo naloyo akathathe esakhe isikhathi. Asikho esindlula ukukhuleka. Uyawazi ukukhuleka kuyakuxoza. Kukubeka endaweni ube idomet. Akukho omunye umuntu ongakwenza lo. Wena ngokwakho ungeke wakwenza, kepha uma ungena emkhulekweni, yebazalwane, ngisho ngami ngoba ngikubone kimi. Siyabonga Gumbi, siyabonga Mtimande, siyabonga Langatshe. Haleluya, siyabonga ukuthi indima yakho uyidlalile phezu kwethu. Kungako ngithi uNkulunkulu, uthando lwakho kithina abantu lukhulu. Haleluya, Nkosi yami.